Ngimele labantwana, ngimele othisha, ngimele i-governing body ethenjwa abazali ngazo zonke lezi zingane zabo, ngimele umnyango la e-district. Ngizothi nje we extend our deepest gratitude ku-African Minerals Rainbow Foundation kule generous donation esitholile kulesi sikole esemakhaya esingekho edolobheni, ohamba emgwaqweni wobhuqu uwele imifula uze phansi kwezintaba, kodwa bese uthola izinto ezinhle kangaka. Sithi le investment kosesizwe goes beyond the hardware esibonile. Sibone ama-laptop, sibone ama-mouse, sibone konke. It is an investment kwi-dignity, kwi-investment, kwi-inclusion. Kuyashiwo njengamanje kuthiwa u-grade 8 wala ekhaya emva kweminyaka nje embalwa ephuma ku-grade 12 uzobe efana nazo zonke ingane ezinye ezifunda kuma-ex-model C schools. Uzobe kwazi ukwenza yonke into ngambushe lesi sikole sizobe si-digital school. U-MEC will ensure that ukuthi ngokuhamba kwesikhathi akukho i-chalk and board, kodwa kukhona ama-smart board, ngoba kuyabonakala ukuthi isidingo sikhulu kakhulu. Kunye kuphela engikucelayo, ngikhumbula ukuthi sasihamba no-MEC ngalolu hlelo olunje singale kwezinye izikole ngakophakeni, safika kwalethwa izinto ezinhle kanje zilethwa u-MEC no-MTN. Sathi silalile savuka sasesithola ukuthi zonke lezo zinto babumthonti kubhonyiwe zihambile ezikoleni ezintathu ngobusuku nje obodwa. Sinethemba eliphelele lokuthi ngoba i-investment le yekusasa lengane zethu ngeke kwenzeke la. Usithembisile futhi thisha omkhulu ukuthi cha, this is the hub la zonke ezinye izikole zizokwazi ukusizakala khona. Siyakubonga kakhulu lokho. Siyabonga abantu abami ngithi kinina i-opportunity le, it's a golden opportunity. Asibambeni sisebenziseni, kungabi bikho ingane ezoshiya isikole ibheke ezinye izinto, ngoba idolobha selilethiwe, ama-laptops nawa akhona. Asiceleni kusiwasebenzise kakhulu, sinxuse othisha, sinxuse uthisha omkhulu ukuthi hayi siyo researcher lapha, yasicela ukuthi kube khona uthisha ozohlala ekhona asilekelele. Siyabonga.